Imithi yokwelapha isichitho. Ngabe isichitho sikhishwa ngani noma ke selashwa kanjani? Kanti-ke ziningi izindlela zokusikhipha isichitho esingapheli. Namhlanje ake sikhulume ngazo. Kuneziwasho-ke eziningi ezinhlobonhlobo kanti uma udinga isiwasho ungangithinta ngizobe sengidlulisela kumkhulu ozokusiza ukuthi-ke ekuposele leso siwasho esiqondene nawe, ikakhulukazi nje nazo ezesichitho zikhona. Sizobheka-ke iziwasho namakhambi esiZulu akwazi ukukhipha sona isichitho. Isiwasho siyasikhipha isichitho, umuthi wesiZulu futhi nawo uyasikhipha isichitho. Ikhambi lokuqala. Ukubuyisela isichitho emuva udinga-ke lamakhambi alandelayo. Lena-ke imithi yokuphindisa isichitho emuva kumuntu osithumile osithumelela kuwena. Umvuthuza uzifunele uphindele emuva kanye novimbukhalo. Uyakuhlanganisa-ke lokhu ukudlokodle ngomkhonto ukhulume usho ukuthi isichitho masiphindele kulabo abasithumelayo. Bese siba nekhambi lesibili. Ikhambi-ke lokuxazulula isichitho esisebusweni, umgqwaliso ebusweni. Udinga imithi elandelayo ukwelapha isichitho. Isicimamlilo, unukanyi, nukani kanye nomaphipha. Umuthi wokufutha lona ukuze ukhiphe isichitho. Kanti-ke maningi namanye amakhambi okulapha isichitho. Wena-ke uma ukuthi-ke khona isiwasho osidingayo, ngicela ungixhumane nami ku-WhatsApp noma uthathe inamba kwi-bio, ngizokudlulisela kumkhulu uzokusiza usheshe-ke uthole isiwasho. Noma ngabe isiphi-ke esinye isiwasho osidingayo usungasibhalela ukuze sizokwazi ukuthi sikuposele la ukhona. Nisale kahle.